Lashon' emini zehl izinyembezi kwaxeg indebe zomlomo ngoba yayiseyikhotheme inkosi yenhliziyo yami. Kuthe ngemva kwamahola ambalwa samthatha ubaba samfihla endlini ebandayo. Ngosuku olulandelayo besiyomfuna endlini ebandayo mina bangivalele exhibeni. Kuthe ngemva kwesikhathi bathumela umfana ukuthi ezongilanda exhibeni. Ngaphuma ngihamba kancane kancane sanwabu ngithemba ukuthi ngizozwa izwi likababa lithi ndodana yami ngikwehlulile ukufa kade angivuzanga elangeni. Ngithe mangifika lapho ngathola amakhehla nezalukazi bemhanqile ubaba bembethe ezimnyama behlengezela izinyembezi. Omunye wabo ezama ukuchaza imbali kababa. Wathi kumina, ndodana yendodana yami, ubabakho bengumuntu ebantwini, ubelusizo emphakathini, kodwa sagcwaliseke esithi esikhanya kakhulu soshesha sicime. Ngawuthatha umhlabathi ngawuphosa phezu kwababa ngisho amazwi ami okugcina okumvalelisa. Kuthe ngemva komngcwabo ngathi ngisacela lonke limbethe ingubo ezimnyama lizikhumule ngoba umuyiselele ngokuthula. Aliboni ukuthi lihlolozela ubumnyama sokungenzeka omunye wethu elandele emalangeni alandelayo. Laphakama ikhehla lasho ngezwi eliphezulu. Lathi zwana mfana wami ungakhulumi kanje uma usahamba phezu kwalona mhlaba wenhlupho uma usafuna ukulibona liphuma libuye lishona. Ngumlalazi imbongi yamathemba.